Imini yeSabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 75 inkosi kusephama kwabantu. Kosinika izindlebe
Amen. Isihloko salenkonzo sithi insali yophezu konke ayibuyele kuJehova. Amen. Insali yophezu konke ayibuyele kuJehova. Incwadi kaIsaiah 10 verse 20 to 22. Kuyothi ngalolo suku insali yabakwa-Israyeli nabasindileyo bendlu kaJakobe bengabe besathembela kulowo obashayileyo, kodwa bayakwethemba ngeqiniso uJehova. Insali kaJakobe iyobuyela kuNkulunkulu uSomandla. Ngisho ngabe abantu bakho Israel bengaba ngangisihlabathi solwandle, kodwa kuyobuya imithonsiyana phakathi kwabo, ngokuba ukubhujiswa kubahlalele nokulunga kuyachithika, ngokuba inkosi uJehova wamabandla uyophelelisa ukubhujiswa osekunqunywe emhlabeni wonke. Amen. Kule ncwadi nakwezinye engasifundanga, uNkulunkulu ukhuluma ngensali yakwa-Israyeli. Yini insali? Insali ngamakholwa enzalo kaJakobe, okothi uma uNkulunkulu ebhubhisa umhlaba ngezono zawo, bona bengabhujiswa ngenxa yokuthi bayobe bengabhudlukanga ezimisweni zokukholwa esasifundiswa nguMose. Ku-Isaiah 10 uNkulunkulu uthi endlini ka-Israyeli kuyoba khona labo abangeke bathembele kulowo obashayileyo, kodwa bothemba uJehova. Amen. Ubani owashaya abantwana bakwa-Israyeli? Abantwana bakwa-Israyeli bashawa isizwe samaRoma, njengoba namanje ubuKristu bungaphansi kwaleyo nkolo. Into enkulu eyenziwa nguConstantine ukuchitha inkolo kaJehova ngamaKristu. Ukukholwa kwethu sekuhamba ngokwezimfundiso zezitha zikaJehova. Indlu kaJakobe imlahlile ophezu konke, yanamathela enkolweni yesizwe esabanqobayo. Kodwa lithi izwi insali yophezu konke yona ayinakusuka ukulandela uJehova. Angazi ukuthi phakathi kwethu bangaki ithemba labo elikuJehova. Njengoba ngiyaye ngichaze, awukwazi kuba nenkolo ephambene nomlando ngaphandle uma leyo nkolo yakhelwe phezu kobuqili namalumbo. Njengamanje kumele sihlole isimo senkolo yethu, sibheke ukuthi esikufundiswayo noma esikufundiswa ngayo kungamaqiniso angakanani ngokomlando. Namhla sizocwaninga umlando wenkolo kusukela kuYeshua HaMashiach, namhla sebizwa ngoJesu Kristu, ukuthi esikufundiswa emabandleni ngalesi sithunywa sasezulwini
Kuyahambelana yini nomlando oqoshwe phansi? Inkolo kaJehova eqondile uYahuwa noma uJehova wayethula ngenceku yakhe uMose esizweni samaHebheru esagcina sesibizwa ngabantwana bakwa-Israyeli. Ngakho-ke izimpande zenkolo yethu zisukela entabeni yaseSinayi. Awukwazi ukusiza. Ngokuhamba kwesikhathi lesizwe sahlukana saba imibuso emibili. Kwaba umbuso wakwa-Israyeli nombuso wakwaJuda. Kodwa lapha sizogxila embusweni wakwaJuda ngoba umbuso wakwa-Israyeli abezizwe bashesha bawuqeda. Cishe ngo-4 BC embusweni wakwaJuda kwazalwa umprofeti ogama lakhe nguYeshua enkulweni yamaKristu obizwa ngoJesu. Abazali balomprofeti kwakunguMaria noJoseph. Esekhulile lo mprofeti waziwa ngabalandeli bakhe okwakungamaNazarenes ngokuthi uMesaya. Noma ziningi izincwadi ezichaza ngamaNazarenes, kodwa ngizothatha incazelo ekuGoogle ngoba yona ingatholwa kalula inoma imuphi umuntu. IGoogle ithi the Nazarenes were a first century Jewish Christian sect that followed Jesus, observing Torah while recognizing Jesus as the Messiah. Amen. Okubalekile ngamaNazarenes noma amaNazaretha nesifihlelwe khona ukuthi okokuqala yiwona ayelihlelo elalingabalandeli bakaYeshua. Safihlelwa. Okwesibili ukuthi ibona abawaziwa ngokuthi bangabagcini bomthetho kaJehova oqukethwe kwiTorah. Safihlelwa lapho. Kodwa esikufundiswayo ukuthi imithetho kaMose yachithwa nguYeshua noma nguJesu. Ukwenaba kulokhu okuchazwa iGoogle ngesikhathi sombuso wakwaJuda ngaphansi kwenkolo kaMose kwaba namahlelo noma ama-sects amathathu. KwakungabaFarisi, abaSadusi, namaNazaretha noma amaNazarenes. Kodwa leli hlelo lamaNazarenes aliveziwe kwiTestament Elisha ngezizathu esizobuye sizichaze. uYeshua wabethelwa ngo-33 AD njengoba sesichazile. Ngenkathi abafundi bakaYeshua bephuma eJerusalem beyoshumayela ivangeli lakhe ngo-55 AD, babaziwa ngokuthi bangamaNazarenes. Abakaze beziwe ukuthi bangamaKristu. Kodwa kwathi besashumayela amaJuda ayemelene naleli hlelo likaYeshua base bebagcona ngokubabiza ngokuthi bangamameshianic besusela uYeshua owayebizwa ngokuthi unguMesaya. Ngiyakuzwa lokho. Babizwa ukuthi bangamameshianic njengokuthi njena uma ulandela umlandeli kaShem uyishembelite. Nabo-ke kwathiwa bangamameshianic ngoba belandela uMesaya okwakunguJesu. Njengoba amaKristu uYeshua ngesiGreek bambiza ngoJesus, uMesaya bambiza ngoChrist,
ama-Messianic ngesiGreek bawabiza ngamaKristiyan. Yikho-ke eBhayibhelini lamaKrestu bethi kwaqala e-Antiochiya ukuthi abafundi bebizwe ngamaKristiyan. Basuke bahumusha igama Messianic ngoba ngaleso sikhathi kwangakabi bikho ubuKristu. Uma uthatha iBhayibheli lesibili, the Complete Jewish Study Bible, ithi i-Jewish Study Bible kwaqala e-Antiochiya ukuthi abafundi kuthiwa ngama-Messianic. Ngoba leli gama laqhamuka kwamanye amaJuda. Njengoba igama elithi Messianic lavela kumaJuda egcona abalandeli bakaYeshua, lasebenza nakuma-Gentile Christians ayesephendukele ebandleni likaYeshua ongamaNazarenes. Angibona nje. Bakhona ama-Gentiles aphendukela enkolweni kaMose. Enqotshweni kwamaJuda ngo-7 AD, amaRoma persecuted ama-Nazarenes. Inkolo yabo bayiqeda ngenkemba. Kodwa ngo-331 AD sekubusa uConstantine, lo mbusi wasungula inkolo entsha owayibiza ngokuthi iChristianity. Leli gama elisuselwa kuMessianic ngesiGriki okuthiwa Christian. Kodwa leli gama iChristianity yaqala over 260 years engasekho uYeshua. Kwathi ngo-325 AD sekukhona inkolo yobuKrestu. uConstantine inkolo yamaHebheru wayiqeda ngamaCretes and was replaced by Christianity, okwasekuyinkolo yombuso. Omnye umlungu echaza lo mlando kwi-TikTok osihloko sithi The Apostasy. Uyibeka kanje le ndaba. Igama elithi apostasy lisho amahlubuka. In 313 AD is when the apostasy began. Kwaqala ukuhlubuka uNkulunkulu. Before Constantine, believers were persecuted. By believers, she is referring to the Nazarenes. The Nazarenes were persecuted before Constantine. The believers met in secret and kept the Sabbath. They observed the feast and followed Torah. They were distinct from both Jews and pagans. Mighty from both Jews and seculars. Ama-Nazareta ayehlukile kulamaJuda amanye. Futhi ehlukile kulaba abantu abangama-pagans, iy'nkolo lezi zama-Gentiles. Uthiyele lo mlungu amakholwa okangama-Nazarenes ayegcina isabatha elandela iTorah. Angazi-ke ukuthi abalandeli bakaJesu babeyilandela kanjani iTorah, ngoba imfundiso yobuKrestu ithi nguJesu owachitha umthetho kaMose. Very strange. Ulingathiwa amaNazaretha ayigcina isabatha kodwa uShembe wachitha isabatha. Ngiyakuzwa lokho. Uyaqhubeka lo mlungu uthi, after Constantine, Christianity became
the official religion of Rome. And Rome didn't convert to faith, but the faith converted to Rome. Uthi-ke lo mama ngesikhathi sika-Constantine ubuKristu baba yinkolo yaseRome. IRome ayiphendukelanga ubuKristu, kodwa kwaba ubuKristu obaphendukela eRome. Constantine was a sun worshipper. He worshipped Sol Invictus, the unconquered sun. Ukhuluma umlungu. When he adopted Christianity, he didn't abandon his pagan practices. He merged them. The Council of Nicaea in 325 AD was not about preserving truth. It was about creating unity. uConstantine akazange aphenduke abe ngumKristu ngoba wayesenkolweni ekhonza ilanga. Ngo-325 AD, i-Council of Nicaea yahlanganisa ubuKristu nombuso kwaba yinto eyodwa. Constantine wanted one religion for one empire, and that meant removing anything that looked like or that looked too Hebrew. Ekusunguleni ubuKristu, uConstantine wayengafuni lutho olubathintanisa nenkolo yamaHebrew. Kodwa sekuthiwa uJesu. Yikho uYeshua waba nguJesu, uMesaya waba nguKristu, amanalita aba ngamaKristu. Onke amagama eShebheru ashintshelwa kwisiGreki. Kwaba nama-creeds achitha noma yini ethinta inkolo yamaHebheru, njengoba kuvela ngezansi. The council declared that Easter would no longer be calculated according to Passover. Constantine himself wrote, "It appeared an unworthy thing that we should follow the practice of the Jews or of the Judeans." But that's what it's supposed to be. They separated Christianity from its Hebrew roots on purpose by imperial decree. The Sabbath was next. In 321, Constantine issued a law requiring rest on venerable day of the sun, Sunday, not the seventh day, but the day of sun worship. But the amaKristu that's a lie. Within a generation, Sabbath keepers were considered heretics. This is exactly what Daniel prophesied. Daniel 7, verse 21, 25. He shall intend to change times and law. He changed times, the appointed times, the feast, the Sabbath was changed. He changed law. The Torah was abolished and replaced with tradition. Abolished by Constantine, not by Jesus. Who changed the time and the law? Rome.
the fourth beast of Daniel's vision. The church didn't fall away in the 21st century. The church fell away in the 4th century, and every generation centers and inherits that apostasy as if it were original Christianity. The Reformers didn't fix this. Luther and Calvin rejected papal authority, but kept papal traditions. They kept Sunday. They kept Christmas. Protestantism is just Catholicism without Pope. So, yonke lento yamabandla amaKristu kusayiwo ilokhuza amaKatolika ukuthi nje abanawo uPope ekhaya. Lo mlungu sonjalo. Nami ngisho njalo. The faith you inherited is not the faith once delivered to the saints. It's a Roman modification, a Constantinian compromise. But if the son of that's better. The apostasy has a history. It has a date. It has names attached. Constantine, Nicaea, Rome. Now that you know what will do, what will you do about it? Who's along you? Semfundileke natshela lonke isinto. Manje nenzanile ngalokho. Niqhubeka namanga ukuthi isabatha lashintsha uJesu. Niqhubeka namanga ukuthi umthetho kaNkulunkulu washintsha uJesu. Amanga ahlaza. Kodwa afundiswa abantu abamnyama, afundiswa abafundisi abamnyama. Ukucacisa le nkulumo kaDaniel 7 verse 25, uDaniel uthi, lo mbuso uyakukhuluma amazwi amelene noPhezukonke. Ubakhathaze abangcwele bakhe njengoba babebulawa. Ucabange ukuguqula izikhathi ezimisiweyo nomthetho. Njengoba yashintsha insuku, yashintsha inyanga, washintsha umthetho. Bayakunikelwa esandleni sawo ukuze kube isikhathi nesikhathi nengxenye yesikhathi. Amen. Uthiye lo mlungu lo mbuso uyowuchitha umthetho njengoba sewachitha iTorah. Zashintshwa nesikhathi zokubalwa kwezinsuku. Lo mbuso omelene nomthetho kaNkulunkulu ngumbuso wamaRoma. Angathuki, it's a fact. Amen. Iwona owachitha yonke imithetho yoPhezukonke ekwiTorah. Iwona owashintsha isikhathi. OPhezukonke waqamba usuku lokuqala, lwesibili, lwesithathu, lwesine, lwesihlanu, lwesithupha. Bese kuba usuku lwesikhombisa okuyilona lodwa oPhezukonke owaliqambayo wathi isabatha. Kodwa umbuso wamaRoma wakushintsha konke lokho. Wazakhela izinsuku eziqanjwe nesithixo zabo. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Zonke lezi inyanga esizisebenzisayo azivelanga koPhezukonke. Kodwa sazinikwa umbuso wamaRoma. To summarize, inkolo yamaHebheru neyobuKristu umlando ome kanje. Kwafike kwaba nguYeshua owabe engaphansi kwenkolo kaMose, ehola ibandla elibizwa ngokuthi iNazarene sect, ongamaNazarene.
leli bandla likaYeshua lalaziwa ngokuthi liyibandla elingabalondolozi beThora. Kodwa imfundiso yobuKristu ithi umthetho kaMose wachithwa nguJesu ongumsunguli wobuKristu. Can you imagine that? AmaNazarenes ayehola uJesu kwaziwa ukuthi bangabalondolozi beThora. Kodwa manje na iChristianity isithi iThora yashintsha uJesu. Iko ngeke ngithi amaRoma akwazi ukuthatha into engekho ithi khona ekhona bethi ayikho. Kodwa ilumbo lelo uJesu wabethelwa yiwo amaJuda ngo-33 AD engakaze abe senkolweni yobuKristu okwakuyinkolo yamaRoma neyavela engasekho. Kwathi ngo-55 AD abafundi bakaYeshua bayoshumayela ivangeli lakhe kwabezizwe. Ngalesi sikhathi babe sabizwa ngokuthi bangamaNazaretha. I'm proud because uShembe wayazi kudala lento. Amen. Kwaba khona abezizwe ababa ngamaNazarenes. Kodwa ngo-66 AD kwaqubuka impi phakathi kwamaJuda namaRoma. Ngo-70 AD amaJuda anqotshwa. Niyakwazi ukuyilandela lento engitshelayo. Amen. Emva kokunqotshwa kwamaJuda ababusi bamaRoma inkolo yamaJuda bayiqeda ngenkemba. Ngo-331 AD uConstantine wasungula inkolo yamaRoma yaseRome wayibiza ngokuthi iChristianity. Leli gama lalivele selikhona kodwa lalikade lisetshenziswa ngamanye amaJuda ukugcona abalandeli bakaMesaya. That is history. Mina angikhuluma into engiyikholwa, ngikhuluma into eliqiniso engiyifunde engiyazi as a historical fact. uConstantine waliqeda igama likaYeshua kwaqhamuka uJesu. Laqedwa igama likaMesaya kwaqhamuka uChrist. Laqedwa igama lamaNazarenes kwavela amaChristians. It's a historical fact. Umlando walenkolo ubonisa ngokusobala ukuthi abafundisi nezifundiswa zakithi azibafundisanga abalandeli babo iqiniso ngomlando oyiwo ubuKristu. Kuthiwa umsunguli wobuKristu nguJesu. Kodwa lo Jesu wayengumJuda. Akakaze abe senkolweni yamaRoma. Kubhalwe ngamaCreeds ukuthi ubuKristu inkolo yesizwe samaRoma. Umlando oqondile ukuthi ubuKristu basungulwa nguConstantine owayengumbusi wamaRoma. Kuyadida-ke ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abefundisi nezifundiswa zakithi zilandele ubuqili bamaRoma ukudukisa amakholwa ngokuwafundisa ngomlando abazi kahle ukuthi awusilona iqiniso. Abakwazi ukungazi ukuthi inkolo yobuKristu yasungulwa nguConstantine ngoba lamaqiniso asemlandweni. I can be very strange, shocked. Mangathola ukuthi khona umfundisi ongathi akazi ukuthi inkolo yobuKristu yasungulwa nguConstantine. Kodwa engumfundisi waleyo nkolo. Basetshenziswa ngamaRoma ukwenza uJesu iscapegoat ekuchithweni komthetho kaJehova. Kodwa bazi kahle ukuthi yonke inkolo kaJehova kuhlanganisa neSabatha kwachithwa nguConstantine ngamaChristu.
bazenza izincelebanga zokuvuma ukufunzwa ngamaRoma ilubo lokwakha umlando ongalona iqiniso. Akholakala ukuthi abafundisi ongabantu abafungelayo ukukhuluma iqiniso bavuma kanjani ukuba kube yibo abahamba phambili ukufundisa ibandla into abayazi kahle ukuthi ingamanga alihlaza. Akwazi ukuthi abantu abafundele emakholeji nasema-university ukufundisa bengathi babengazi ukuthi umuntu owasungula ubuKristu nowachitha inkolo kaMose kungumprofethi. Ngenze kanjani ukuthi umfundisi engayazi into ibhalwe phansi kuma-creeds obuKristu. Baze bafundise ngisho abantwana bethu ukuthi umthetho kaJehova wachithwa nguJesu. Yize kubhalwe phansi kuma-creeds ukuthi nguConstantine owachitha iSabatha ukusoka kanye nayo yonke imithetho ekuthora. uDaniel waprofetha iqiniso ngalombuso wesilo oholwa isizwe samaRoma. Kodwa okudabukisayo ukuthi abafundisi bakithi ibona abagqugquzeli nabaholi abaqavile kulombuso wesilo owabona uDaniel nowasungulwa uConstantine. Njengoba ngihlale ngigcizelela sesesikhathini sokubhujiswa kwabo bonke labo abahlubuka uNkulunkulu bachitha nomthetho wakhe, ungakhathaleki ukuthi banesikhundla ezingakanani emabandleni abo, bazovuna lokho abakutshalile. Ngaleli vangeli ophezu konke uyethembisile insali owakhuluma ngayo ku-Isaiah 10 verse 20-22 nakwezinye izincwadi lapho ethi kuyothi ngalolo suku insali yakwa-Israyeli nabasindileyo bendlu kaJakobe bengabe besathembela kulowo obashayile, kodwa bayokwethemba ngeqiniso uJehova. Njengoba sithemba uJehova, insali kaJakobe iyobuyela kuNkulunkulu uSomandla. Noma abantu baka-Israyeli bangangezihlabathi zolwandle, kodwa iyobuya imithonseyana phakathi kwabo ngokuba ukubhujiswa kubahlale. Inkosi uJehova wamabandla uyakuphelelisa ukubhujiswa osekunqunywe emhlabeni wonke. Amen. Lesi isikhathi sesihluko labo abafundise umhlaba ukuthi awuhambe ngokwezimiso zikaConstantine, kodwa bese beqamba amanga bethi umthetho kaJehova wachithwa kuJesu, abaqhubeke naleli vangeli labo. Kodwa umhla wokuphela ususendleleni. Baqamba amanga. Bonke ububi babo bakufaka kuJesu, kodwa banamanga. Ophezu konke uthi insali ayisoze yathembela kuyisizwe esabanqobayo, kodwa iyothembela eqinisweni likaJehova. Njengoba silapha nje ithemba lethu lonke likuJesu, likuJehova. Bonke abayinsali abathembele kuJehova yedwa abaqale manje babuyele ekugcineni umthetho kaJehova, njengoba ophezu konke wawuletha kithi ngenceku yakhe uMose
wafundiswa yibo bonke abaprofeti abamlandelayo. Asiziqhelelanise nalenkolozo yamaRoma eyasungulwa nguConstantine. Sibayeke asebazinikela kuyo beye ekubhujisweni abakukhethile. Lesi simo asiwashiyi ngaphandle lamaNazaretha asehlubukela kuleli bandla, asehlubukile kuleli bandla loPhezulu. uShembe wabhala phansi ukuthi ibandla lamaNazaretha libandla likamenzi wezulu nomhlaba. Kodwa muva nje selithathwe ngoHeshe, selingelomndeni wakwaShembe. Abanye ubuholi bakuqhwaga ngobukhosana, abanye ngokuhlala komkhulu webandla, ngoba ngisephakameni sengiyimini impela, ngoba ngisephakameni imini impela ngoba ngiyinkosana. Abanye ngokuthi oyise babe ngabaholi baleli bandla, hayi imini impela ngoba ubaba nobaba omkhulu wayengumholi waleli bandla. Abanye ngokwesibongo, hayi imini impela ngoba ngesibongo sakwaShembe. Manje sekuvele kusuke uSikhotheni ongakaze akhole kwasekuzalweni kwakhe, agqokiswe umjiva, abe inkosi, kumbe bazibize ngoNkulunkulu. Iningi lalabo uNkulunkulu abakwazi ngisho ukuthandaza, ningasayiphathi eyokufundisa ibandla ngokukholwa. Yikho namuhla kuleli bandla lamaNazaretha kwenziwa zonke izinto eziyisinengiso kuJehova. Njengoba kusontwa nezangoma, kuhlatshelwa amadlozi nokunye okunjalo. Laba abaholi abazilutho ngomthetho wokukholwa ngaphandle kokuzibabaza ngobukhulu bebandla, ukugqamisa umcebo wabo nokuzibona benguNkulunkulu. Kwa-Israyeli umholi webandla wayekhonjwa nguJehova. Bheka uDeuteronomy 31 verse 7 to 14. Abahluleli 1 verse 2. Verse 1 to 2. Nezembatho zabaphristi zazikhethwa nguJehova, hayi ngokwesibongo. Bheka uExodus 28. Kimi kwafika ingilosi mhla ka-4 January 2010. Yathi ngiyathunywa ezulwini ukuthi ngibuyisele bonke abantu ekhonzweni uJehova. Angithunywanga ngokwesibongo, kodwa ngokwethenjwa ukuthi engikuthunywayo ngizokwenza impumelelo. Ngakhethwa ngokwethenjwa, hayi ngesibongo. Leli vangeli engiliqhubayo lifunwe nguMose nabo bonke abaprofeti abamlandelayo, kuhlanganisa namakhosi amathathu asephakameni. Kusuka ngo-2010 angilali ngisabalalisa leli vangeli lasezulwini njengokuthunywa kwami. Kodwa lezi zidunyelwa zakwaShembe zihlale zingithuka, noma zingeke zikhombe nesodwa isono engake ngasenza eqhubeni leli vangeli. Akakho umuntu noma usephameni noma usebuhleni noma ukuphi ongakesho nje ukuthi khona isono engisenzayo ngiqhuba leli vangeli. Ngisho umKristu ngeke libeke
esho ukuthi isono sini engisenzile. Yini nje engake ngayenza ephambene nomthetho kaNkulunkulu? Abavele phela besho. Ngisho ngafa namuhla. Akukho sono engathweswa sona lokhu ngathunywa lomsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa ngihlale ngikhonkotho iyo yonke imidlwana yakwaShembe. Isho konke ekuthandayo ngani. Lezi zinto zizilima ngangokuthi zibona uNkulunkulu kufanele ekhonjelwe yizo ofanele ukuhola ibandla likaJehova. Kodwa ezulwini awukhethwa ngokwesibongo, ukhethwa ngokwesimo sakho. Futhi ezulwini asinaso isibongo. Angazi-ke ezulwini lomndeni. Iplaga abazi ukuthi ezulwini asinazo izibongo, sinamagama kuphela. Angazi-ke ezulwini lomndeni. Lezi zimaku ezihlale zingikhonkotha zazini ngokukhona. Zazini ngoNkulunkulu. Zazini ngoShembe ubaba mkhulu. Ngaphandle kokwazi ukubhema insana. Mina ngingumpristi wophezu konke. Ngakho anginakuvuma ukuhlala ngihawula noma ngikhonkothwa yizo zonke izidawudawu zomhlaba. Kunamanazareta afuna ukungagcini ngokulawula uJehova ukuthi akhethe bani uhola leli bandla. Kodwa futhi alawula mina ukuthi angishumayeleni ngiyekeni. Kuyavelela. Abanye babadala ngakushumayela lokhu, ushumayela lokhu, manje awusashumayela. Ibona manje sekufanele betshele mina ukuthi angishumayeleni. Uba nje ngibhekene nezidakwa lapha. Angazi ukuthi noma lo muntu udla insangu noma ume kanjani. Ngafika ngithunywa uNkulunkulu ukuthi ngibuyisa abantu kuJehova bese ngizotshelwa yiso sonke isidalwa kade sidla insangu ukuthi kufanele ngishumayeleni. Awusiyena wena wena uzenza uShembe ngoba ungwakwampanga. What nonsense is that? What do they know about ukuthi mina only me. Wafika ingilosi yaguqa phambi kwami yangitshela ukuthi ngithunywa ukuthi ngishumayele ngoJehova. Bafika ingilosi Nkosi yami bakumhla ka4. Yangagcina ngokuya nikeza umyalezo yafika yazohlala nathi. Even today alipheli isonto ingilosi ingazange yafika kithi yazohlala nathi. Lonke ulwazi enginalo ngilithola ezulwini. And akakho umuntu emhlabeni ongangiphikisa kulento engikhuluma. Ngoba ngiyithole from the horse's mouth. Amen. Ingilosi ifike yahlala nathi, yakhuluma nathi, yathi ezulwini kuphilwa kanje. Kusukela ngo2010 kuze kube namhlanje na angilali. And akakho umuntu ongasebenza njengami. Njengoba manje senginama-volume awu-8 ngishumayela. It's because ngihleli ingilosi. I can't move. I can't sleep. Bese kuqhamuka isidawudawu nje. Hayi wena usiyena kwaShembe, wena uzama ukuzenza uShembe, wena lokho okushumayelayo uyaxeka. What rubbish is that? uNkulunkulu engafike engithumele ingilosi ukuthi ayizohlala nami. Bese ngizosipela zonke izidawudawu zizontshela ukuthi kufanele ngenzeni. What rubbish is that? Uyabona lento uthi uma uyicabanga uthuluzulu. Labantu baphila, laba bakuba babakhuzunana. Bacabanga ukuthi mina ngifana nabo. Mina la ekhanda lami ingilosi eyabeka isandla sayo la ekhanda lami. Enakakho umuntu okwazi kwabanjalo. Ingilosi ehleli nathi. Enakakho umuntu okanjalo. Akeqhamuke phela kwaShembe. Ngisho akakho umholi wakwaShembe ongamaphambi kwami. Not one. Akakho nje umholi wakwaShembe ongamaphambi kwami. Because
mina nginomoya kaNkulunkulu, mina ngihleli nengilosi, mina nginomoya wasezulwini. Inkosi isize. Amen.